Awufundisayo uVabakshini Maharaj. Ngifuna sike sibuke nje lemdwebo yethu esinayo lapha phambi kobuso bethu. Ngifuna ukuthi nje sike sibuke kahle imidwebo yethu lena. Ngifuna sike sikhulume ngayo. Sizama ukucacisa nanokuthi sizama ukuveza ukuthi yebo kuyiqiniso ukuthi imigqa yethu noma phakathi komdwebo wethu uma ukuthi sizothola imigqa eparallel, sifuna ukukhombisa ukuthi kunjani iyalingana imidwebo yethu noma imigqa yethu iyalingana uma kunjani iparallel. Asibone ke soqala sisebenze ngalomdwebo wethu oqala osubiza ngokuthi A B C D ya D. Asifaka umugqa la phakathi nendawo ngixolele vele kungehlule ukuqondisa kwesinye isikhathi ya sinaloku ke sifuna la kubhalwe khona lapha eceleni sibhalile ukuthi sifuna ukuveza ukuthi kuyiqiniso nawo ukuthi uAB ulingana noDC nanokuthi uAD ulingana nobani no BC. Angisifuna ke sikuveze ngoba uyabona ukuthi uAB uparallel nobani no DC, uyambona futhi ukuthi uAD no BC ba parallel. Asibhalela nje bese sifaka umugqa wokuqala sakhombisana nokuthi sizosebenza ngani ngama angle asemabili manje ahlukene kwasifaka umugqa phakathi nendawo ohlukanisayo. Asibone ke sine angle manje ya ADB siphinde sibe ne angle ya DCB engibhale lapha njengokuthi uABD angle yakhona uyalingana nobani no BDC. Akunjalo kodwa ke siyabuza nje kunjalo impela sizama ukukhombisa ukuthi nangempela kuyiqiniso lokho engikhulumayo. Bese ushinami la uthanda ukubanga umsindo. Hayi solungisa. Ngiyabheka la uma sesibhala ke la ngizama ukubhala nje phecelezi ukuthi isiqonde ukuthini ngalifushane. Kusho ukuthi le mpawu ngizibhale lapha ngizama ukuqondisa ukuthi kusho ukuthi ama-angle ethu ayalingana noma asimila, ukusho ukuthini ayayifana. Awofani. Asibona ukuthi ukufaka okunye kulomdwebo wethu kuzokwenza njani noma kuzoshintsha kanjani isibalo sethu. Sokuzama ukuveza ukuthi uAB uyalingana noDC kanye noAD uyalingana noBC. Asibone ke sibhale angle yethu esisebenza ngayo angle yethu oqala sithi ADB sizobiza ngokuthi uyalingana nobani bawushodayo sizothi uyalingana no CBD. Base uyabhekisisa na ukuthi engabe asilenze yini iphutha ndawonye noma sikhuluma into eyiqiniso. Angikubone nje kuyiphutha mina lokhu esikusebenzisayo. Asibone ke ukuthi sihamba kanjani nawo lo mdwebo. Sibhalile lapha ukuthi uSAA wethu kumele ukuthi sisebenza ngani ngasimila ama angle ethu. Ufuna ukubona ukuthi kuzoba iqiniso na bangithi DC ngithi equal to BA. Asubheka uDC DC nangiya ngithi BA yafana noAB no CD. Ngibhala la phecelezi ukuthi lawo masayidi ama angle ethu a-congruent, ngamanye amazwi ayahambisana nanokuthi mhlawumbe njengoba eparallel vele yebo impela siyavuma ukuthi kanjani ayalingana noma ayafana. Asibhalela na kanjalo kaAD is equal to CB. Siyathola nje ukuthi nje akusiyona nento ungaze uyilwele kakhulu uzame ukuthi uloke nje ulwa nayo uyibheka uyisale nale into eyivelelayo nje sibonayo sobabili sisibuke isibalo sethu. Asibuke nayini nase sinye isibonelo sisebenza ngeangle efanayo noma ngomdwebo ofanayo wawo uABCD. Lana sifuna ukuveza ukuthi njengoba sibhalelwe njengombuzo lapha sifuna ukuveza ukuthi uAB uparallel na no CD. Ngifuna ukuthi njengoba ngibe ngikhuluma ukubheka lokho engikhuluma ngakho. AB uparallel nobani no CD. Kanjalo futhi ngifuna ukuthi sike siveze ukuthi uAC uparallel no BD. Sisebenza ngomdwebo yebo ofana ncamashi. Sifuna ukubona ukuthi
lapha phezulu besikade sivezile ukuthi u-AB ubulingana no-CD kanjalo kanjalo AC no-BD bayalingana. Manje sifuna ukubona ukuthi siyavumelana na bangase sithi yebo ba-parallel na yini, ngoba yabona ukuthi impawu zethu siyifake laphaya zikhombisa kona ukuthi sifuna ukubuza noma sifuna ukuveza ukuthi ku-parallel nalo ke sikhuluma ngako. Asibone sibhale i-angle yokuqala, sibhale i-angle ya ACB, angle ya ACB sidlulele. Uma sesidlulelile kwi-angle yethu ya ACB sesiyofaka ba singafakisa lana ukuzikhumbuza ukuthi i-angle yakhona sibambe lapho sithi ABC, yebo sithi iyalingana ne-angle yalaphi ayikhenyesele ngaphandle kweya DCB, noma ngasho ukuthi BCD uthanda ngabika kanjani. Sesiyabhala ke nako njengencazelo nje bade sibhalile lapha phezulu ukuthi i-angle ya ABC neyaka DCB anjani i-congruent, noma usho ukuthini iyalingana noma iyefana noma iyasebenzisana, yabo into enjalo. Ngifake nophawu lani lokuthi kusimila, kuyefana noma kuyasebenzisana. Yini enye singadlulela kuyona? Asibone ukuthi yini enye ishodayo esingazange sisebenze ngayo. Asibone yeah, singabe sesiyafaka impawu zethu zokuba parallel. Sithi siyavuma u-AB uparallel no-CB no-CD nxese, asibhale la ba parallel. Asibheke ukuthi sizovumelana yini futhi basifaka ubani u-AC no BD ukuthi ba parallel noma abekho yini parallel nabo. Siqale sibhale nge-angle yakhona sithi i-angle ya ACB iyalingana noma iyefana ne-angle yalaphi ya C ya DBC, kefana. Siphinde sibhale futhi nje ngokucacisa ukuthi a-congruent, ayafana, ayalingana kanjalo kanjalo. Ngikhuluma ukuthi singaqali ngaphambi kokuthi sidlulele asibheke. Ngifuna ukubona ukuthi impawu zonke ngifakele idingakala ukuthi singayigoqa. Khona impawu zokuthi i-angle la sisebenza ngawo. Asibhale nangala okusho ukuthi siyavuma ukuthi u-AC nawo uparallel noba uparallel no BD. Singabhala nala ukuthi bama-alternate uyasebenza, bangashintshana noma bangasebenzisana. Yebo siqonde lokho, bangashintshana noma bangasebenzisana. Angle yethu ke leyo. Kupho okunye nje singakubhala. Yabona ukuthi lama angle besisebenza ngomdwebo owodwa ofanayo. Lapha phezulu besizama ukuveza ukuthi AB uyalingana no DC no AD no BC kanjalo, kanti ngezansi besizama ukuprova noma ukuveza indaba zeni zokuthi ku parallel na imdwebo yethu lesinayo.